Ananga ikipu kuze Mungu. Kuba lophuma njalo ulophuzana ngosekugcineni. Kuba lo sekugcineni. Uvala umlomo lo sephambili manje. Paphuma nange phuma thula kusho Albin wahamba. Ayeza madoda. Ayeza kumani, uyeza kumani Joe. Uyeza kumani. Uyeza kumani boss. Abinamo. Ayeza kumani baby. Joe again uyeza kumani. Uphelele number 3. Uphelele number 3. Kumalo bethuyenza kodwa. Ayi